Sekutholakala ukuthi iDA isebenzisa inkantolo ephezulu ukulwa izimpi zayo. Ingakho futhi kunzima nokuthi ishintshe iconstitution ngoba iyazi ukuthi ihlezi ifavor abantu abamhlophe. Bathi yabadidayele ukuthi indaba iDA yona ihlezi izofuna ukusebenzisa inkantolo ephezulu ukulwa izimpi zayo. Ihlulwa yini ukwamukela isimo njengabanye amaqembu. Igcina ikuveza ke Ngoksobala iDA ukuthi ayimfuni umuntu ohlakaniphile njengo Dr Hlophe. Ngoba phela umuntu onolwazi njengo Dr Hlophe akulula ukuthi umlawule. So, iDA isebenzisa inkantolo ephezulu ukulwa izimpi zayo. Ingakho ingafuni kunzima ukuthi kushintshwe iconstitution ngoba ngaso sonke isikhathi ihlezi ifavor abamhlophe. Kusho ukuthi njalo iDA iqonde ukusitshela ukuthi uma ihluliwe eParliament kwavotwa against imfuno zayo izohlezi njalo igijima ama-high court. Why isebenzise inkantolo njengendawo yokulwa izimpi zayo? Ihlulwa yini ukusamukela isimo njengabanye? Isukuveze Ngoksobala iDA ukuthi ayimfuni umuntu onolwazi njengo Dr Hlophe. Ngoba umuntu onolwazi njengo Dr Hlophe awukwazi ukumlawula. Awukwazi, ngisho uthanda ungathandi, awukwazi ukumlawula. iDA isukuveze Ngoksobala ukuthi inhloso zayo kuukuvikela isystem le abayisebenzisayo njengamanje. Le system evuna bona esihlezi sikhala ngayo ukuthi iyasicindezela thina abantu. Inhloso yeDA kuukuvikela isystem. Isikuvezile iDA ukuthi inhloso yayo akukhona ukusiza abantu noma ukutakula iNingizimu Afrika njengoba babesho ngesikhathi besakhankasa. Kodwa inhloso yayo kuukuthi bazolutha istate bathathe zonke izinto zibe ngaphansi kwama-private companies. Isikuvezile Ngoksobala iDA ukuthi ayisoze yamkhathalela umuntu omnyama. Isikuveze Ngoksobala iDA ukuthi iwuhlobo luni bephathi. Seningayifaka nigaxa njengenyama yomsipha. Yingakho bangamfuni umuntu onjengo John Hlophe, umuntu osebenza ngokuzikhandla, umuntu ongakontroleki, ongathengeki, umuntu osebenzela abantu ngokweqiniso. Ngoba bayazi ukuthi umuntu onjengo John Hlophe angeke ukwazi ukumcontrola, okusho ukuthi ke kusuke kukuvaleka kolayini weDA ukuthi ukwazi ukucontrola istate. Angeke basakwazi ukucontrola istate njengoba besicontrola njengamanje. Hungry for power ukuba khona ka Dr John Hlophe njenge JSC kube ilost okanye bekuyilost enkulu yeDA ngoba bekusho ukuthi sekuvaleke ulayini wokucontrola istate ngendlela abafuna ngayo. So ukuphuma kuka John Hlophe ku JSC kusho ukuthi kuzongena abantu umuntu ozosebenzela bona, umuntu ozozwa bona, umuntu ozokwenza into efunwa ibona. In case you don't know DA, let me tell you, DA is a manipulator. DA can manipulate you and make you blame yourself.